Siyabingelela bathi induku ezakhaleyo ehaweni ethiwe mama womchatho uyangihlokoloza mhla zakhale enyameni kofa obhubha umhlaba. Siyabingelela baba dokotela Makhandlela Bomvu, siyabingelela mkhulu. Kunjani insizwa kithi? Siyaphila khehla njani kodwa khehla la? Sikhona. Hayi siyaphila. Ukusungisa phansi. Vele sizulu sasisho njalo. Sithi hayi ungaboni nje sesibuye ehlale ehlalweni. Hayi egodlweni sengabona ihlale ejikayo mkhulu. Lesino sofa ba. Ya ukuthi phela ilento esidlayo. Namhlanje kutheni khehla lami waya phansi mkhulu kwakufica. No, ngidiniwe, ngifuna ukukhuluma ngokugaya. Ukugaya Phela ukugaya kwakuyi ila. Oya. Yitshe leli mkhulu elokugaya. Kwangoba khona kangakhona umsindo makugayo. Oya. Ikulo cha, kwangamenyezo utshena abantu siyagaya. Okay. Wawuzomuthi ukhala egxabeni ukuthi hayibo. Kanti khona induku. Ubona uza ukuthi kukhona induku ekhona. Imbokodo yayakho ukuthula emthini iphinde futhi ilalisa izimpi. Impela nyakuzwa mkhulu ukhuluma ngokugaya. Njengoba ngikwazi kulapha ngisho uhlanya. Uthi kulezi insuku ubhizi uyagaya usebenzisa yona imbokodo lemkhulu. Ngembokodweni kakhulukazi isikhulu sikhali lezi. Yeah. Uphetheni mkhulu yini oyigayayo kulezi insuku ngoba uthi ubhizi ngokugaya nje khehla lami. Mfowethu nginalabantu abashuthi nje ngathi into entathu. Okay. Ezingihlasela yonke yodwa. Okay. Abantu abagulayo la nangomqondo abathakathiwe. Okay. Uhlukene ukuthakathwa kwabo. Yes. Khona engaziyo noma kanjani bafike balapheke. Kuzoba yilabantu laba abalwa izimpi zasemshadweni. Okay. Abachithwayo. Yes. Basemshadweni. Nalabantu mfowethu abafuna ukubusa inhlanhla. Ababezelwe nabo. So 3 izinto engisebenza ngazo. Yes. Ishe umuntu ogulayo noma kuthiwa ugula ngaluphi uhlobo lokugula nje kodwa nje uma ukhona ukuthi okuzwayo ukuthi kukhona ongahambi kahle egazini. Ngibhizi nabo. Ngiphinde ngizoba busy nabantu benhlanhla abafuna nje inhlanhla. Ngiphinde ngibe busy nalabantu bemshado abathi naki ngikhipha ingane. Okay, nawo umuzi uchithela. Ngichithela. Abakhishwa ingane encane edlikane ngane zabo. Oya. Ngikhipha ingane. Ngiyakhiphana ingane. Ngoba sike sifunde ngezitoro eziningi lapho ukuthi hayi uthola ukuthi umama ukhishwe ingane encane okanye ingane ngayizala futhi nengathi gogo. Yebo. Yamkhipha impela kubakhulu kakhulu bafethu kuhlungu lokho. Kuhlungu. Kakhulu ufike kuzole kakhulu kumina Makhandlela Bomvu la muntu okwezakhala ehawini uzozakhanya mina kofihlo nonyoko wemama ongichatha ngihlokoloza. Kunjalo bafethu ngikhola lapha eMlazi ngithi fuseko umuntu ongangifuni. Odinga inhlanhla kodwa asondele kodwa wena umuntu ongangifuni ngithi fuseko ilesi eThekwini isigodi lesi esinje. Ujikelele ufana ngifuna kuzophoqa uma ufuna ubona isigodi esihle nje efonini ilesi. Uthi uvala nje ngokhala ngetshe futhi mina. Alikho kwenye indawo oba ngisho umuntu ongangifuni unandaba nawo ngoba siyalethuka itshe ngoba siba nenkinga kwesisikhathi vele uthi ukhuluma ngento kuma comment kube khona umuntu ozokunaka nje. Ukhona umuntu ke wathi awufune ubani ngazi wathi awufuna ubani nsele. Kunomuntu ade emvezo nenkinga ekhaya. Uthi akafunwa yimina. Kohle efuna wena mkhulu. Uthi akafunwa yimina. No betha mhlambe bebhema insango. Mana uthi mfuna ngokamoya noma uthi ngimbheke phela ngizolapha lo muntu. Kanti lapho kuzobhekwa abantu umkhulu noma kuyelashwa noma kuyagaya noma kuyiswa abantu. Angidlali mina la. Hayi. Futhi ke ngithi konke engiyenzayo ngiyamblock umuntu osanganayo. Okay. Yes. Kodwa nje ngilapho sekutheni ngikhona. Ogulayo akasondele enyangeni. Umuzi wakhe unofuna ukubuyisa inhlanhla ezelwe na akezela ngikhona ngimlazi la ngikhona emalikazi emakhehleni Makhandlela Bomvu lo mfo kaNgcobo ngisigodlweni sakithi kaNgcobo sami awutholakali emadrobheni kuphi kuthiwa hayi umkhulu khona okunye futhi okwangiphaphela lapha ukuthi ngobaqaphela abantu abathe emgaqo kuveza iwasho zami ngisamfuna lo muntu sihlangane naye ngifuna sihlangane naye umbuyise endleleni. Okay, kahle banikeze inamba mkhulu otholakala kuzona. 031 065 W086 inamba fana bafo ifonele le efonakela 031 065 W086 031 065 W086 lo namba efonelwayo ma WhatsApp ngevoice note uxakekile
ungwacha bangifoneni ngedatha hayi ngoba ngiyitshena ibingadonsi kahle network lapha uthi hello athula umuntu yabona yes ukwenza voice note enambeni ethi 081 513 5844 081 513 5844 mawulele inkinga ezibalayo nje lengibhizi kazo kakhulu lezikhathi lekusuke ephasikeni kuze ngala bengibhizi nendaba zelwane futhi kakhulu ezephasikeni ngale khaya baningi basizile kodwa futhi nona inkinga enjalo ashesha ngitshela sondele iyaqhumba kodwa khaya kuphela mkhulu sembo udliwe imbokodo udliwe imbokodo ngayisona usapho bye bye ulungile khehla sibonke